Lunokusithwala lubuye lusishiye kwamnyama amahlathi, kanti futhi kwesinye isikhathi lunokusibeletha sihambe elide ibanga singabuzwanga ububanzi bendlela. Lunokuthi inqobo uma ngizwe izwi nokudansa kwenhliziyo yakho, lunokuthi hamba ungawabali amagxathu khumbula, inhliziyo ayikaze yaduka uma iyazi indlela. Inokuthi ihlabelela kanye nezinyoni uthi yahlehla inqama yangabuya namandla. Igingqwe yitshe ebelishaye ngayizolo yaluthuka uthando, yalubiza ngesiwula. Yathi ungikhuthuze kakhulu esibayeni nasekhukhwini buka kumina ushiyeni. Imfudumalo yesikhashana uma ngike ngakhumbula isithombe sakho nephunga lakho kubande kakhulu umqondo mawubuya bekungumcabango nje. Uthando lunokusibeletha sihambe elide ibanga singabuzwanga ububanzi bendlela. Uthi lacula kamnandi leli gagu lengoma engathi ngaphindaphindwa. Wadlalana kahle umqambo wayo uthando lunokuqopha umlando. Waphika omunye wathi yena empeleni uthando akaze alincela nasebeleni. Lunokumjikela njalo uma eseqala ukulithemba lumvule elinye inxeba. Uthi usenokuthemba uvalo kunothando inhliziyo inyanya ngisho iy'ngoma zalo. Uthi buka leya nhliziyo kade yayithungwa ivalwa izikhala. Iyagodola seyize yafunda nokuwajwayela amakhaza. Uthi sinokuthanda noma isimanxeba isinokuthanda ngenhloso yokupheya. Ithi obulale ngenkemba makafe ngenkemba iso ngeso kunuka idungamuzi emagcekeni akwaThando. Uthando ngampela kanti luyini? Athi ngumuzwa okutholwa inhliziyo yokuqala enhliziyweni ebikade kwasayibangiswa umsindo. Uthi inono into engazwani nokungcola. Uthi imbawula kwebigodola izolo ukuphola kwebibhibha ngenxeba izolo. Uthi umdlalo wamadela kufa wokunikela ngenhliziyo esengaphuka. Uthi ngethemba inhlese yothando iqale kabusha umlilo uvuthe iphinde ithande.